Ethe eklinikhi-ke cabanga afike athole ukuthini, afike athole ukuthi Unfortunately vele u-HIV positive and futhi u-pregnant. ethi hayi akhale-ke naye aphatheke kabi ukuthi akhala kodwa unesi amtshele nje ukuthi chila mfethu, hayibo, it's not that deep. Akusho ukuthi usuyava mhlambe kusasa-ke noma next week noma next month, uzoba right, relaxa, usukhala. Akashongo phela exactly kanjalo kodwa nje asuke shuthi lapha eklinikhi ahambe ayo-check-a ney'ndaba zakhe zafa. Cabanga mefika laphaya kuthiwani, kuthiwa ukube wafika angazi nefomu elinjani ngabe nje imali yakhe wayithola. Lapho uthi akaze athole ngisho nakanye, akaze ayithole cabanga. Ngazi kona ubesayana esikoleni nokade emsiza, hhayi kodwa kona imali yakhe uzoyithola.